Elo gwijo selusazi, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, kuba sifika ngasigalelekile, singuye umthombo wolwazi ophala phambili wendaba i-Ekhaya Jikelele. Nawe kaloku mbukeli apho ekhaya ungangqinelana nam xa ndisithi ikhaya likhaya ngothando, intuthuzelo, kuba kaloku ububele nothando yinto esiyenzayo apha ekhaya. Njalo ke mbukeli, qiniseka into yokubana ugqusha ugqushalazi uthi zava unyanyisa umbhinqo, ukhulule loo bhatyi, kuba kusekhaya apha. Uyaqonda kaloku mbukeli into yokubana sikuphakela zitshisa ezamazwe zamazwe nalapha ezalapha ekhaya, ezemidlalo, isimo sezulu, osaziwayo, zonke nje izinto eziqhafuqhafu. Awufuni ukubaliselwa ke uthi heyi, ndibonile ekhaya kusithiwa, funeka uzibonele ngo-C ngamehlo wakho. Well, igama lam ndim lo uKholosa Kalubisi uNonkanyezi. Xa ndizithutha ke ndithi ndinguMadlongothi Maziphu Mamshukuma. Ngaphambi kokuba inyuke le nto usemqolo, Mamtshali, iyaqhuma imbiza kwelo cala. Mayiqhuma imbiza kaloku, ababukeli balindile. Eke. Saphinde safika futhi ke leso sikhathi sokuhlangana kwemihlathi eyazanayo, ihlanganiswa ingqayizivele yohlelo Ekhaya Jikelele. Silapha ke mbukeli ngolwesithathu phakathi nesonto. Siyaqala phela manje, uyadikibala, uyakhathala, engani phela ne-bank account sithe ukuncipha ncipha, noma ini abasangeni. Ungakhathali, boqhuqhuzeleka, ungadikibali. Anjani ke amakhaza lapho ungakhona mbukeli? Hayi cha, lapha eGoli ke thina sasixolele, kodwa ngizwile kuthiwa hey, le KwaZulu Natal ashubisa umkantsha. Silapha ke sokuphathele ezemidlalo, ezomnotho, wena indaba nakho konke nje ke ongacabanga. Umgodla wethu ugcwele uyaphuphuma, leli yikhaya lakho. Ake sibheke ke mbukeli njengamanje ukuthi zithini eyihamba phambili. Iphini likamengameli wezwe uPaul Mashatile usigxekile isigameko sokushaya kwabantu abathile beshawa wuphiko oluqapha izikhulu zikahulumeni. Lesi sigameko bese sisabalele enkundleni yezokuxhumana. Umbutho iDemocratic Alliance uthi inkomfa bazukuyibamba kwinyanga ezayo iza kubancedisa ukuba baphumelele unyulo lukarhulumente kunyaka ozayo, basuse i-ANC egunyeni. Umengameli weCAF uPatrice Motsepe usengenelele odabeni oluthinta iBanyana Banyana kanye neSAFA. IBanyana yaduba umdlalo neBotswana eTsakane, kwagcina kudlaliswe elinye nje iqembu elathola esinzima isibhaxu lesi. Sanibona, ngiyanibingelela, umthandazo Gatya, Mr Ngense sodwa ngabantu abaningi emhlabeni. Naye Ekhaya Jikelele, show entsha emnandi kakhulu. Siphethe sports, siphethe indaba, siphethe weather, kumnandi kakhulu. Hlala nje nethezeke nathi, nithi yeah. Nxatsho mthandazo Gatya, sihlobile mgama ke novimba wethu. Usekela mongameli uPaul Mashatile usigxekile isiganeko esichaphazela amalungu enkonzo yesipolisa yeli ekutyholwa ukuba axhaphaza abantu kuhola wendlela uN1 eRhawutini ngempelaveki. Esi siganeko sithwetyulwe kushicilelo lwevidiyo eyenza umjikelo kumakhasi onxibelelwano. Afunyenwe ke amaxhoba nalamagosa ayaziwa. Usekela mongameli usigxeke kabukhali esi siganeko senziwe ngamalungu eSAPS anxulumene nenkonzo yokhuseleko lwakhe. Uthi soze nanini kwamkeleka ukusetyenziswa kogonyamelo ngamalungu enkonzo yesipolisa, ngakumbi kubantu abangaxhobanga. We don't condone behavior of people being beaten up by anybody. So we condemn that. And we support the Commissioner of Police to investigate the incident and make sure that whoever is responsible is brought to book. Ukanti inkokheli yeDemocratic Alliance uJohn Steenhuisen usichaze esi siganeko njengesenzo sokusetyenziswa gwenxa kwamagunya, watsho esigxeka kanobom esi senzo. Let me start this morning by expressing my absolute condemnation of the violent attack on motorists by members of the ANC's VIP Protection Force. Now, let's be clear about one thing. What we see in that video represents exactly what the ANC really thinks of the people of South Africa. We, all the people of South Africa, are the ones down on the ground. And the ANC are the thugs masquerading as a government, stomping on our necks. Umkomishina wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fannie Masemola uthembise ngelithi akuzukushiywa nempunde kuphando ngesi siganeko. Mnumzana Mashatile ubongoze abemibeli loMzantsi Afrika. Babe nomonde bavumele ukuphethwa kophando. I-Democratic Alliance ikholwa ukuthi ingqungquthela eyinhlanganisela yamaqembu aphikisayo ezobanjwa ngenyanga ezayo ingase ibe ngumhlahlandlela wokugudluza i-ANC emandleni okuphatha okhethweni likazwelonke lwangonyaka ozayo. Amaqela amathandathu aphikisayo anombono ofanayo wokukhupha umbutho olawulayo kulindeleke ukuba adibane kwinyanga ezayo ngale njongo. Le ndibano yeentsuku ezimbini iza kuqhutyelwa kwakwindawo enye apho uthethathethwano lwembali lweCODESA lwenzeka khona. Inkokheli ye-DA ithi oku kuza kunika uqiniseko nozinzo oluya kuba yimfuneko ekusekweni korhulumente wobumbano ngo-2024 ukuba kukho qela lifikelela ku-50%. We believe that the outcome could provide opposition voters with something that they've never had before, and that is a credible prospect of victory. By working together, the pact can be greater than the sum of our collective parts. By showing that South Africa can be rescued if we only have the courage to stand together. Nangona kunjalo, i-National Freedom Party ithi ayizukuthatha inxaxheba kwindibano. By responding to their invitations was merely honoring the invitation. It has got nothing to do with us agreeing to work with them because we've got nothing in common. The DA has got a particular interest, whereas the NFP represents the poorest amongst our society. Kusenjalo, uSteenhuisen usigxeke kabukhali isityholo sokubetha kwabaqhubi angamalungu ecandelo lokhuseleko oluphezulu kuhola wendlela eRhawutini. Let me start this morning by expressing my absolute condemnation of the violent attack on motorists by members of the ANC's VIP protection force. Many of us have seen the horrific video by now, showing a gang of heavily armed men assaulting helpless citizens. Malunga neso sehlo esijikeleza ngoku kumaqonga onxibelelwano, uSteenhuisen uthi kukusebenzisa gwenxa igunya. Owabe engumvikeli womphakathi u-Advocate uThuli Madonsela uthi ukususa i-ANC emandleni okuphatha okhethweni lwangonyaka ozayo likazwelonke mancane amathuba okuthi kube yisixazululo seyingqinamba eyikhungethe izwe. Lokhu-ke ukusho engqungqutheleni i-District Development Model eStellenbosch eWestern Cape. UMadonsela ubalule ukungabikho kotshintsho njengezinye zezinto ezingunobangela wemingeni ejongene neli lizwe. Two different worlds in one country and in one region. Would that be history if we got rid of the governing party? You be the judge. What about the people in Kamandi who have been saving money for land for years? UMadonsela uthi iinguqu zibalulekile ukungciba umsantsa owandayo phakathi kwezinana nabantu abangathathi ntweni. We can't say we are an excellent society when some children have to climb Kilimanjaro just to get to university, whilst others go there on a Rolls Royce. Uthi imeko ekuyiyo kweli lizwe asiyinto abantu bebecinga ukuba kuza kuba yiyo. The mess we find ourselves in. Who, like me, in this room, feels that this is not the country I signed for? Do you feel like that? Do you feel cheated? Inkomfa isaqhuba. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC eKapa. I-arhente yokuhamba ngololiwe kweli iPrasa ithi inethemba lokuvulwa kwakhona kololiwe ohamba kumbindi wesixeko saseKapa ngoMatshi wonyaka ozayo. Oku kuxhomekeke ekufudusweni kwamatyotyombe angaphezu kwewaka agxunyekwe endaweni yomzila kaloliwe. Igqiza lekomiti ejongene nenkcitho yamasebe karhulumente iScopa ityelele umbindi wesixeko saseKapa lihlola-hlola lo mzila. Lo mzila wololiwe usetyenziswa ngamawakawaka abantu abasuka kwiilokishi zaseKapa besiya kumbindi wesixeko. Kodwa oololiwe bathi barhoxiswa ngenxa yokuba abanye abantu bakhe amatyotyombe phezu kwalo mzila wololiwe kwaye ngoku kukho iphulo lokubasusa. Now, there's been a very slow pace, and there have been agreements that have been signed but no follow through. Monies have been made available, and that is fundamentally our concern. IPRASA ithi oololiwe baza kubuyela kwisiqhelo ngoMarch walonyaka uzayo. There are some important prerequisites for that to be achieved, and that is the relocation of the informal settlements. Abo bathe bakha phezu kwalo mzila wololiwe bathi bafuna izindlu. Siwilling ukuhamba, qha ke sibona nje uba iprocess ke ingathi iqhubeke iyoba sihambe. Into engazukwenzeka, suzusuka apha nemikhukhu yethu kuthiwe siyobekwa kwelo bala, kuthiwe masimuve nemikhukhu, soze. Funeke urhulumente asakhele ii-temporals. Iskopa siza kudibana ngoLwesithathu ukuze sifumane ingxelo ngomba womhlaba oza kunceda abantu abakhe phezu kwalo mzila wololiwe. Kwiindaba ze-SABC, ndinguBulelani Philip eKapa. Seyifanisiwe imizimba emininzi yamaxhoba 15 engozi yeteksi eyehle kuwola wendlela u-N1 ngaseMatele eMpuma Koloni kubusuku bangecawe. Iintsapho zamaxhoba zikhala azithuthuzeleki kukulahlekelwa ngabo babathandayo. Phakathi kwamaxhoba ke ziintsana ezimbini, olunye ke luneminyaka 2, olunye yimveku enyanga 2 ubudala, kodwa ke bobabini ngamantombazana. Kutyholwa ngelithi iloli yeyagilana nesilwanyana ebesiyabula waze umqhubi waphulukana nolawulo. Isikhoji ke sale loli sigile iQuantum ibikhwele amaxhoba. Khange zikwazi ukuzibamba iintsapho xeshikweni kufaniswa imizimba. Ezi ntsapho zisothukile kwaye kusenzima ukuba bamkele ukushiywa ngamalungu osapho. Ewe kona thina sonakele ngoba besingayilindelanga le nto. Yehle ngequbuliso singakange siyilungiselele. Asiyazi ke uba sawuthatha ntoni, sidibanise nantoni, sisezawuhlala phantsi siyifemeli sibone uba masithini. Senzakele kakhulu emoyeni nasemphefumlweni. Kangangoba nomntana wakhe lo ebethombile intonjana, kuye kwanyanzeleka ke ngokuba simkhuphe simmise lo msebenzi. Ukanti amagosa besebenza kwindawo yexhwayelo azokunikwa intuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Sithathe lithuba ke uvakalisa amazwi ovelwano kubantu abahlelwe yile ngozi. Bekunobanzima ukusinda ngenxa yomonakalo owenzekileyo phaya. Unobangela wengozi uphandwa liziko iRoad Traffic Management Corporation. Kulindeleke umphathiswa wezothutho kuzwelonke uSindisiwe Chikunga atyelele ezintsapho engaphelanga le veki sikuyo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kuKomani. Iphathimandla emnyangweni wezokuthutha eWestern Cape zethembisa ukuthatha izinyathelo zokuqeda izimpi zosomatekisi kulesi sifundazwe. Icandelo leteksi lelona likhulu ekuthutheni abantu baseNtshona Koloni. Imihla ngemihla abahlali abangaphaya komyinge ongama-70% basebenzisa iteksi, kodwa iminyaka ngeminyaka iqenqelekile elicandelo lingenakuzinza ngenxa yeenquleqhu zokulwa kwamaqumrhu, iimbambano ekunikezweni kwemvume nobudlobongela. Abasemagunyeni ephondo bavakalisa elicandelo leteksi lingundoqo kuqoqosho yaye bathi bagangatha kangangoko ngemigudu yokuqinisekisa uzinzo. In some cases, zero arrest. It is not acceptable. And that is why we started a task team specifically focused on assisting SAPS and the NPA. in dealing with prosecutions. UMackenzie uthi iiteksi ezivunyelweyo izicelo zazo zingama-16,000 kweli phondo, kodwa banalo ulwazi lokuba kungabe kanti kusebenza ezingama-20,000. Abasemagunyeni bathi imingeni emayela nokugqithiswa kwemvume neendlela igqalwa liqela elimbi loququzelelo. ISantaco, umbutho ombaxa wamaqumrhu weeteksi kweli phondo, ukwamkele ukusungulwa kweqela lokuququzelela. Uhlabe ikhwelo lombutho kumalungu nabahlali ukuba bathi xibilili nanjengoko kumaxhapheshu noxanduva lokuphelisa nya ulwaphulomthetho. We want to see action being taken by the province in arresting those that are transgressing. Abasemagunyeni bathi eligqiza liqingqiweyo alizokuqwalasela abatyholwa ngokubulala kuphela, koko nabo bayalela ubudlobongela nabaqinisa iminwe yolwaphulomthetho ngaphakathi kweli candelo leeteksi. Qiniseka mbukeli into yokubana ugqusha lazi kuba xa sibuya ke sizawuba nodliwano-ndlebe nomnumzana Mpumelelo Zikalala malunga nejaji entsha ethe yachongwa. Siyabuya emva kwentengiso. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Kanti odabeni lwethu othe sihamba phambili sibike ukuthi iphini likamengameli wezwe uPaul Mashatile usigxekile isigameko sokushaywa kwabantu abathile beshawa wuphiko oluqapha ikhulu ikahulumeni. Lesi sigameko bese sisabalele ey'nkundleni zokuxhumana. Ujaji uTshifhiwa Maumela uye wanqunyanyiswa kwiveki ephelileyo ngumongameli uCyril Ramaphosa emveni kokusilela ekunikezeleni izigwebo kumatyala ohlukeneyo aquka ityala likaMeyiwa phakathi kwamanye. Oku ke kwakhokela ekuchongweni kukaJaji Ratha Motloung ukuba athathe isihlalo sakhe. USenzo Meyiwa owayengumdlali webhola ekhatywayo wadutyulwa kweyoMsintsi kunyaka ka-2014. Nangona ke bebekhona ababanjwa, ityala lona lisaqhuba. Ukanti ngoku siza kuthetha nowezomthetho umnumzana Mpumelelo Zikalala ukuva banzi ngeli tyala lithabatha ixesha elide kangaka kwaye nangeziphumo zamva nje. Masikubulise sikwamkele mnumzana Mpumelelo enkqubeni ekhaya jikelele. Angikubingelele bese ngibingelele kakhulu abalaleli ekhaya. Siyabulela. Ingaba mhlambe yintoni esingayilindela kule ngqesho yejaji entsha? Lizothi malingena bese lithi cha, bengingekho mina nikhuluma zonke ezinye izinto, kodwa icala sesolidirector ngendlela mina engizosuggesta ngayo. Ngiyazi ukuthi khona abanye ofakazi, ngithi cishe bawu-5 asebengenile ngaphambilini bathola ubufakazi ekuzomele ukuthi sibabize ukuthi bazoqala phansi mangabe umbuso usafuna ukuthi uqhubeke nabo. Mangabe kuzoba kanjalo-ke, sihlaleni phansi thina-ke, yimina ijaji nani zama-legal practitioners, singabakhohlwa futhi nabasolwa kanye nomphakathi, kwenza ukuthi singayifihli into esiyenzayo kubona, bese siyavumelana ukuthi cha, ngoba seniyitholile i-information nani niyazi ukuthi bazokhuluma ngani, kukhona yini le kwenivumelana ngayo esingayibiza ukuthi ama-admissions noma izinto ezingezidingi ukuthi ziyophrovwa lapha ebhokisini. Mangabe kukhona, sikubhale phansi le kwi-Criminal Procedure Act, kuyona esilawulayo ukuthi siwaconducta kanjani nama-proceedings. Iyasho lapha ku-section 220 ukuthi lama-admissions angabhalwa kuvunyelwane phansi, kwenzela ukuthi umuntu ongena ebhokisini singabi khona isidingo sokuthi aqale phansi awaprove. Mase sivumelene lokho, asivumelane ngokwesibili-ke manje ukuthi yiphi into esizoyenza la ukuze isikhathi singachitheki. Ake ninginikeze iy'khathi eni-available ngaso esizothanda ukuthi sibe side, ukuze sikwazi ukuthi make saqala nje ufakazi wangena aze aphume, singaloko kuthiwa siyadelay noma kube khona ufakazi ozole ngomoyeni nje wasibona kade kwenzeka before ufakazi afike azothula ufakazi isigatshana esincane nena aphinde abuye ngolunye usuku. Uma ngabe senze njalo, sizokwazi ukuthi sisebenzisane. Into esiyifunayo la sisonke njengoba sila enkantolo, sifuna ukulungisa ukuthi akusheshe for umndeni, bona abantu esibacabangela kakhulu. Sifuna ukuthi labantu ababasolwa asebeshilo ukuthi bona babona bengenacala, sikwazi ukuthi baphume ngokushesha noma batholakale bengenacala if kuwukuthi alikho. Ngiworried kakhulu ngalo ongaboshwanga noma ongagwetshwanga, yena waye-applyela ibheyili wangayithola. For sure uzosho ukuthi mase kuthiwa sengimsulwa, at the end of the day akekho umuntu ongibuyisele lesi sikhathi sami. So inkantolo uma ihlale kanjalo, bacubungula kanjalo, angikholwa ukuthi sikhona isikhathi esizowasteka, and kuzoba ngcono ukuthi hhayi, lokho sekwenzakalile before, ake sibone indlela ukuthi sikurepaira kanjani. Bese siyakwazi ukuthi siqhubekele phambili naleli cala siye phambili. Eyona nto ingamandla kukuba usapho lufumane intuthuzelo kwaye kube khona ubulungiswa. Ingaba loo nto ithetha ukuba ngoku kuza kuqala ekuqaleni? Yebo, kuzoqala ekuqaleni. Uzokhumbula ukuthi ijaji phela ukuze likwazi ukwahlulela kahle lizobheka ukuthi izinto zihambe ngohlelo yini. Lobo bufakazi kumele ukuthi abunikezwa yena ebona khona ezokwazi ukuthi abu-evaluate kahle. Okungenzeka futhi ukuthi ubengaba nemibuzo ababuza bona abasolwa noma mhlawumbe abantu abasebhokisini. If kuwukuthi akayitholanga opportunity yokwenza lokho, uthole i-report from elinye ijaji, that means ukuthi kulabo fakazi aka-adjudicate-anga noma akalawulanga yena akwazi ukuthi ayitholele iqiniso ukuthi kahle kahle liyini. So kubalulekile ukuthi once icala nje kwathiwa liqala phansi, nofakazi baphinde babuye uma ngabe i-state sisazothi cha siyababuyisa labo fakazi sifuna ukuthi abangene. Asikhumbule ukuthi kunomunye ufakazi ufike wafika laphaya, ngitsho bekuwesine mangawona owesithathu, wakhuluma into obubona ukuthi engathi abakhulumisanga kanti busekenanga kahle ne-prosecutor, khona la khona-ke engathi kuyashayisana. Kungenzeka lowo fakazi angabuyi, kodwa ukungabuyi kwakhe akusho ukuthi akakwazi ukuthi abizwe i-defense kuthiwa siyakubiza awuthi uzongena la, engathi information unayo wena iyakwazi ukuthi sisize silekelele sisephambili. Kungenzeka ukuthi ayisize i-state uwumuntu oyikubizile, kodwa kuthina iyakwazi ukuthi sisize zabantu esifuna ukudefenda lama-client ethu alapha ebhokisini, sibone ukuthi izinto zethu zihamba kanjani. La mangqina abesele biziwe, ingaba nawo aza kuphinda ayovela enkundleni ngokutsha? Kunjalo impela, kufanele abizwe naphinde angene ebhokisini, aphinde azothula ubufakazi futhi njengoba ebuthule ekuqaleni. Into esuke ishiwo-ke ukuthi once wathi ubufakazi obuthula ubufungele, whether busephepheni noma ubusho ngomlomo, usazophinda ukwazi futhi ukuthi uphinde. Siyazi ukuthi sabantu ekugcineni kosuku asikwazi ukuthi siphindaphinde lokhu kade sikusho ekuqaleni ngendlela ebesikusho ngayo, kodwa uma ngabe ingqikithi yako noma into osukuyisho umongo wakhona ukwazi ukuthi uwukhiphe kahle ufane njengalo wasekuqaleni, then inkantolo esuke isizobona ukuthi hayi lo muntu ukhuluma iqiniso. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe kwakushintshile amagama, wakubeka ngendlela ethanda ukushintsha ngale ndlela ayisho ngayo ekuqaleni noma indlela ayibekwe ngayo, kodwa ekugcineni kosuku siyabona ukuthi hayi ukhuluma iqiniso sesiqedile. Kodwa kuzomele babizwe, uqalwe phansi, bafungiswe again, bese kuthiwa woza futhi uzochaza ubufakazi bakho, usazophinde kwenze i-cross examination ne-re-examination. Into esiyifunayo nje wena ukuthi ungene ebhokisini ukhulume iqiniso, usho ukuthi kwenzakalani ngalolu suku. Singatsho sithi mhlambe le case kade igqushalaza, ingaba mhlambe bona abarhanelwa okanye aba batyholwayo ibashiya phi yona le meko? Labo-ke babasenkingeni kakhulu, ngoba okuchaza ukuthi sonke lesi sikhathi sebehleli ngaphakathi ejele, kakhulukazi lo umsolo ongayitholanga ibhili, isikhathi esingesakwazi ukuthi siphinde sibakhokhele bona, kuphinde kube inkinga yethu yezeyimali. Asikhumbule phela ukuthi ummeli njengoba belapho bayabiza, bayakhokhelwa njalo uma kuthiwa bakhona, okuchaza ukuthi sonke lesi sikhathi bekhokhela abameli kuzofana nokuthi nje bebeyidlalela ngesikhathi, ngoba kusaphinde kufike labo fakazi akade bekhona baphinde baqale phansi. So kuyafana nje ukuthi basa-increase ama-expenses laba bawathole ekuqaleni ngesikhathi kuthiwa kuyaqala. Into-ke ekibe nzima uma sekuza ey'ntweni zethu esizenza emthethweni, ukuthi sicompensate kanjani noma simkhokhela kanjani umuntu ngesikhathi sakhe sokuthi silahlekile. Yiko kubalulekile ukuthi uma kuthiwa inkantolo ihleli, ayenze sure inkantolo ukuthi asikho isikhathi esiwastekayo, yonke i-hour lisuke likhona liyasebenza, izinto zihamba ngohlelo sikhona singeke siyithole sisenkingeni. Njengoko ungqina into yokubana funeke kanti kuba kanti kusenkundleni i-hour ne-hour mayisebenze, kwelinye icala siye sabona uluntu lugxeka kabukhala amapolisa ngokungaphandi kakuhle, kodwa kwelinye ke ityala kutyholwa nejaji ngokungenzi okulindelekileyo. Ingaba abagwebi okanye iijaji zinexesha mhlambe singathi bamiswele lona ukuba bathathe izigqibo? Ikhona umthetho obizwa ngama-norms and standards la kuzothiwa khona sikhiphe isigwebo sakho between 6 and 12 months, depending ukuthi icala kade udila nabo libucayi noma li-complex kangakanani. Once uzohlala usudlula kulo 12 months obekelwe wona, ayi kube sekuphoswa amehlo, sekuthiwa awu yini le nkinga obhekane nayo la, ngabe linzima ngaleyo ndlela yini ukuthi awukwazi ukuthi uzukwenze lokho. Baphinde-ke ikakhulukazi amajaji azonika izinto ekuthiwa i-recess, wena owabona esikoleni la kuzofika kuthiwa umuntu khona ukuthi hayi siyafunda kule term, le enye i-term noma isikhashana esincane sesikwi-break, and then bese siyabuya futhi nge-term yesibili. Leyo recess asuke sebenikezwe yona, kukhona abantu abama-acting judges esikhundleni zabo. Iyona-ke i-opportunity abasuke sebenikezwe yona again la kuthiwa khona hayi akuye ungaveli enkantolo, ngoba siyazi ukuthi ukuvela enkantolo kusukela ekuseni kuze kushone ilanga. Lithi mase liphelile ungalitholi ithuba lokuthi uphindele emuva uyobhala ama-judgments, kodwa mase kuthiwa kuma-chambers alikho icala oli-attendayo on a daily basis, nanti ithuba lakho manje ukuthi ubhale wonke lama-judgments which are outstanding. Yizona-ke izinto ey'suke sezikhona nangakwazi ukuthi ayisebenziseke lapho. Yiko-ke uthola ukuthi kukhala kakhulu uma kukhona ama-judgments angekho within the 6 no-12 months, bese kuthiwa awu ndoda, ngoba siyakwazi nje ukuthi sikunikeze ithuba lokuthi uze uhambe uyobhala, siyakunikeza nje ne-list yakho ukuthi thini, so uyazi ukuthi ischedule sakho sokubhekene naso inkinga ikuphi kahle kahle, ake sihambe siyo-investigate lokho. Kodwa-ke asingeke sakufihle sekutheni nabo amajaji ayakhala ukuthi engathi iy'nsiza kusebenza zibuye yishode, ikakhulukazi uma sekuze ebantwini abazokwazi ukuthi benze i-research la sibabiza ukuthi ama-researchers. Asikhumbule ukuthi umthetho is very complex, kungesinye isikhathi kufanele uhambe uyocubungule namanye amakhesi azoba khona, so uma ngeke uze ube nawo umuntu ozokubhekela wonke la makhesi awu-20 owathola from legal practitioners, akuresearchela kubona ukuthi kwakubhaleni kwacubungulwani. Uma ngabe kuwudaba olucayi, siyobheka ukuthi amazweni angaphandle bona bake bayidecide kanjani before. Kube kusenzela inkinga ukuthi kungasheshi ngendlela efanele ngabe kushesha ngayo ukuze iy'nkinga noma amacala asuke khona acubungule, so ukuze yonke le problem isolveke, ngoba ngeke sakwazi ukuthi sinikeze amajaji kuphela. Sidinga amajaji ukuthi akabe khona, sidinga ama-legal practitioners ukuthi akabe khona njengabameli, siphinde sizodinga futhi ukuthi nohulumeni, i-Department of Justice and Correctional Services, akangasali ngaphandle, ngoba naye phela uyena oprovide lezi zinsiza kusebenza esiy'dingayo. Sele kuyiminyaka noko ligqusha le case kaye uMeyiwa. Ngoluvo lwakho ucinga ukuba elityala lingafikelela esiphelweni kungekudala emveni kweminyaka emingaka, sijonge kaloku nento yokubana sekunejaji entsha ngoku, into ethi ke funeke silibale zonke izinto bezisenziwa ngethuba bekunojaji wangaphambili? Ngingasho ngithi mhlambe uma sibheka indlela ekuye kwenzeka ngayo nofakazi beke bangena ngakho, ngiyacabanga ukuthi mhlambe between 5 to about 8 years makuthiwa liyaqhula, then singabona-ke sokuthi selifika ekugcineni, ngaphandle uma kuwukuthi umbuso uzobe usuthi cha, ngiyehlisa inamba yofakazi engibafake ebhokisini bazoba bancane then le engangiyishilo ekuqaleni. If sebehlisa-ke lapho mhlawumbe singabona ukuthi sehle, but I do not think lizoqedwa within the next year. I do not think lizoqedwa within the next 3 years, ngaphandle bakhona abantu abayivumelayo bathi hayi, siyavuma thina sinalo icala, ngeke sisichithe isikhathi senkantolo. Kodwa nje i-estimation yami ukuthi uma ku-5 years kuyale la mhlawumbe singabona khona-ke icala sekuthiwa seliphelile. Mnumzana, masibambe ngazibini, sibulele ngokuzidina kwakho, uvuka nathi kusasa usixelela kwaye uxhobisa nababukeli bethu ngayo yonke into edibenise nomthetho. Siyabulela kakhulu. Ngiyabonga kakhulu, nibe nosuku oluhle. Lowo ke mbukeli besithetha naye nguye kaloku umnumzana Mpumelelo Zikalala. Sithetha naye kaloku ngecase equshalazayo kayo uSenzo Meyiwa nokuchongwa kwejaji entsha. Ngoku ke masithi qhwi evenkileni, iqiniseke into yokubana awuphoswa, kusekuninzi esikuphathele kona. Siyabuya emva kwale ntengiso. Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi usahlezi kanye nathi. Kanti-ke njengamanje mangabe singena kwezemidlalo, uDwayne Vermeulen uzobe ehola amabhokobhoko njengokapteni uma esegadulisana nelase-Australia emdlalweni wokuvula umqhudelwano i-Rugby Championship enkundleni i-Loftus Versfeld ngoMgqibelo. Lo mqhudelwano-ke ubhula amazolo kubhekwe kowendebe yomhlaba ozobanjwa ngoMandulo eFrance. UManili Bok ongenamava kuyaphi uzawudityaniswa noMpondo zihlanjiwe uCobus Reinach njenge-Frybags. Mqeqeshi weSpringboks ufuna isisipini sizwe nomehluko ebaleni. Looking forward to give Mani a little bit of a go and start him again. Obviously he was good last time out, and yeah, it will be interesting. I think that combination will be quite exciting between Mani and Cobus. Yeah. Iqela labadlali abali-14 abanamava libhekisa amapompo eNew Zealand ukuya kuziqhelanisa phambi komjikelo wesibini ne-All Blacks e-Auckland. Been preparing for 3 weeks for Australia, and I think it's more respect for the competition. You know, it's not a lack of respect for Australia, it's respect for the competition. I mean, we would not really have a chance against New Zealand if we arrive there on Tuesday and have one training session after we play a quality side like Australia. Emva konquzulwano lokuvula i-Rugby Championship ne-Australia, liza kwandula iqela lentingele eNew Zealand liyokuhlangana nabo badlali baqale banduluka. Iqela iBoks linemidlalo embalwa kulungiselela indebe yehlabathi, lifuna kuyisebenzisa ngokukuko. Iyaqala ngomso imidlalo yobuntshatsheli yamanqindi angahlawulelwayo kwiphondo laseLimpopo. Iqela laseMpuma Koloni liqoshelise amalungiselelo alo ngokuzilolonga kokugqibela eKariga. Bebecula amagwijo belungiselela itumente yamanqindi eza kusindlekwa kwiphondo laseLimpopo ngomhla wesi-5 kuya kumhla wesi-9 kule nyanga. Babonakalise ukuzimisela ngelixa bebezilolonga kwaye bathi bafuna ukubuya neembasa zegolide apho baza kuqokelela amanqaku ngeenzame zokuthatha inxaxheba kwiOlimpiki kunyaka ozayo kwilizwe laseFrance. Kodwa akuzoba lula. Senze kahle kakhulu ngokuqinisekileyo nangelithuba elisinikeziweyo ngokhutshi bethu nabo bonke, because ibingeyompazamo ngokuya bebekhetha thina. Ndisithembile, andifuni nondiqhatha shem, ndijimile and ndiready. Abanye kubo baza kuthatha inxaxheba kwitumente i-African Games kwilizwe laseCameroon phambi kokuba lo nyaka aphele. Siredi kakhulu, nabantwana bethu baredi ngokupheleleyo. Siyaqhubekeka nesiko lethu nanjengoba sisaziwe into yokuba iphondo lase-Eastern Cape liyi-mecca of boxing. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseKariga kwiphondo leMpuma Koloni. Kunembiko ethi umengameli wenhlangano esingethe ibhola ezwenikazi Afrika uPatrice Motsepe nomengameli noma nongumengameli weMamelodi Sundowns usengenelele odabeni oluthinta iBanyana Banyana kanye neSA neSAFA njengoba kunokubona ngasolinye phakathi kwalezi inhlaka zombili. Ukungenelela kukaMotsepe kuchaza ukuthi iBanyana Banyana izohamba ngesikhathi iyodlala umqhudelwano wendebe yomhlaba yabesifazane eNew Zealand kanye nase-Australia. Iqembu lesizwe lizohluka kabili-ke, abanye bazohamba namhlanje, abanye bazohamba kusasa. Bekungakacaci ukuthi uMotsepe uzongenelela kanjani-ke kulokhu, kodwa imininingwane egcwele ilindeleke ukuthi imenyezelwe esithangamini esizobanjwa nabeyindaba namhlanje eSandton ngehora le-10 ekuseni. Mbukeli, ayiqali-ke manje iy'ngqinamba ey'khungethe iBanyana Banyana, ikakhulukazi uma ngabe kuphathwa ey'thinta ukungaphathwa ngendlela elinganayo. Owayengumdlali weqembu lesizwe kwabesifazane uPortia Modise sekunesikhathi impela ekhala ey'mathonsi ngendlela iBanyana Banyana ephathwa ngaye. Usephawulile-ke nangendlela izinto ezenzeka ngayo njengoba abadlali baduba umdlalo abebezokudlala neBotswana enkundleni yezemidlalo iTsakane. Portia, sikubingelele sikwamukele ohlelweni lwethu ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Ngithanda ukubingelela noxolo, ngithanda ukubingelela nabalaleli bakho. Portia, awukuxoxele nje umbukeli osekhaya ukuthi kwakunjani ngesikhathi usadlalela iqembu lesizwe, engabe zazikhona yini lezi inkinga ezikhona njengamanje? Noxolo, le nkinga dala zikhona la, njengoba ushilo ukuthi dala ngikhuluma ngazo inkinga zikaze za-change. You know, in terms of payments, we always underpaid, and we couldn't do nothing with the payment that we're getting as Banyana Banyana are players and being professional, especially presenting your country, but you can't be able to really maintain yourself. So, Banyana Banyana, I think I'm happy ukuthi they stand together and fight ukuthi yonke le iphele, ngoba it's been 35 years we fight this battle suppressing gender equality. So I think this generation of today, it's saying enough is enough, and I hope ukuthi people, they understand why these girls, they boycotting ukuthi they want a better treatment. It's been 35 years we getting this poor treatment. Njengoba usho ke Portia ukuthi cha lento into nje eyaqala kudala vele akusinto yayizolo, ingabe ke wena ngesikhathi sakho mhlawumbe yiziphi izinto enazenza ukuze nizame ukuxazulula lezi inkinga ezikhona? Hey, ngiyilwa noxolo, i-option iyo siphile sikhule kanjalo ukuthi bakumamele mele wenze lento yenziwa iBanyana Banyana, ngoba mawukhuluma nabo uhlala nabo phansi bayenza ngathi bayakuzwa, immediately basuka phambi kwakho ayikho into abayenzayo, you coming back to the same situation. So mina, thina, we used to do what Banyana is doing today, but ukuthi that time mengena exposure to for people, for a country ukuthi yazi ukuthi right now eziphi inkinga esihlangabezana nazo, ngoba that time women's football mengakabi popular the way i-popular ngakhona today, ukuthi when labantwana laba mebeyenza lento abayenza today, at least the country will pay attention. Bese kuyenza lokho, asasiqale namhlanje lento yenziwa eBanyana, siqale namhlanje, dala yenzeka. WePortia, uma ngabe mhlambe nje ungachazela umbukeli nje osekhaya odinga ulwazi kakhulu, ongaqondi mhlambe ukuthi ngabe kahle kahle inkinga yini, ungathini nje wena ngendlela, ngokusichazela ngendlela elula ukuthi inkinga yeBanyana noma abadlali beBanyana, ngiyazi ngiyaqonda ukuthi udaba lwemiholo nezimali mhlambe, kodwa awukusihlazile kahle ukuthi uma ngabe umdlalo weBanyana uyihole kanjani, uhola njalo ngenyanga noma uhola mazodlala imidlalo emikhulu okanye ezinye futhi zeyinkinga? Ngathi mengifika mina kuBanyana bebahola i-30 rand. Hawu, Portia. Yeah, bebahola i-30 rand. Oh, 10 rand about 3. I had to fight, yes, I fought wena Noxolo, I fought. Basipha i-100 rand. Ngalo Noxolo basipha i-200 rand. Ngalo bayikhuphula nge-200 rand. Even today bayikhuphula nge-100 rand, bathola 500 rand daily allowance. Game bonus is probably bathola about 6,000 or 7,000. It's been like that almost, it's been 10 or to 14 years right now. 14 years, I think, since isihola leyo mali leyo. And it's sad ngoba wena Noxolo asiholi every month, sihola ngesikhathi obizwa ngaso ecampini. If sine game ngoJanuary, maybe singahola, maybe singahlala singaholi, ngoba nemali ayifiki ngesikhathi, awubhatalwa ngesikhathi, ungabhatalwa after 3 months or after 4 months. Nakhona so struggle kakhulu ngoba you need this money. We coming from disadvantaged homes. It's a talent, it's like a job to us. Abanye abantu bangasibona ngathi as athletes we chose the wrong sport, but for us, as much as abanye abantu they sitting in their corporate companies, they working there and they having fun. Nathi we having fun in our job, doing what we do and entertaining people and standing and presenting a country, you know, not being soldiers in a different way, presenting our nation, Banyana Banyana. So it's bad when uphuma e-TV bese ubuyele ekhaya uhlala emkhukhwini, ngapha ukwazi ukuthenga isinkwa, ngapha ukwazi ukuthenga itoiletry, but ngaso sikhathi udlalela iqembu lesizwe. Bu wrong. iBanyana it deserve ukuthi ibhadalo, bakwazi ukubhadala ama bills. Angazi why sisatreatwa njengabantwana, singabafazi, abanye bashadile, abanye banemizi yabo, abanye banama family. Angazi why sitreatwa ngathi singabantwana abancane, why lesi siya senior national team. We were programmed ukuthi as women ngathi kunabantu abasenzele favor playing for a national team. Moqala ukukhuluma uthi angisayifuni 50 rand, ngipheni i-200 rand, ngoba i-200 rand ngizokwazi ukuthenga itoilet, bese bathi sizoxosha ngoba ukhuluma kakhulu. Ngaxoshwa mina mengisho kanjalo. WePortia, iyashaqisa le ndaba oyikhulumayo, phela kuyahlekwa noma kufiwe bakwethu, kodwa cha iyashaqisa lento oyishoyo. Mhlawumbe ubani lo muntu okuyena yena o responsible for ikonke lokhu ukuthi kube nje? Mhlawumbe ngokubona kwakho uma kungashintshwa ini singabona ushintsho, uma ngabe kungenzeka ini? Bekungatshintsha i-situation, ama-politician abuyele eParliament, footballers abuyele eSafa House, people who play the game, people who understand how players they need to be treated, people who played in the bigger stage, and they will be leaders for what they did. People who are leading us today in that house, they never even played in the high schools or in the primary, playing football or playing any sports. That is why today they're treating us the way they're treating us. They will never understand when we're trying to voice out about the treatment abasipayona as athletes. That house needs to change. The president needs to go. We need a new president. Enough is enough. We can't be waiting another 3 years. Otherwise, our football is going down. What is the country saying? Because we need to protect our standard of country. of our football. Generation and the generation, there's people who lay the foundation and we put our country in the ranks. But if we have people undermine our job and make sure ukuthi they taking our ranks down, that is the problem. That is the problem. We want to be seen all over the countries. We want to make sure that our country perform better in the athletic space and we get better ranks. But if we having such a leadership that doesn't even respect our ranks, why are we putting them there? They can risk with our ranks. WePortia, ngesikhathi ke abadlali beBanyana Banyana ke sebeduba bethi abangeni lapha eTsakane Stadium ukuyodlala kanye neBotswana, intatheleke ezaxoxisana nomqeqeshi uDesiree Ellis beyibalula ukuthi ngendlela beyiyo ubekhuluma kodwa umbono ukuthi uhlengezela ngisho nezinyembezi. Ngike ngayibuza ke mina ngathi, hey, ngiyayibuza ukuthi engabe umqeqeshi uzwela, uyazwelana nabadlali, inkosi yami, noma lesi sima akuso njengamanje ubani icala, ungakuliphi isayidi, ucabangela bani between? Noxolo, nami ngingazibuza, Noxolo, ngoba to tell you the honest truth, if mina mengisadlala, Noxolo, ngikuleyo situation, bengizo expecta icoach yami ukuthi iside nami, ingahlali kuleya bench, ngoba you already called your 32 players as a coach. So when you told the nation ukuthi this is my team that I want ukuthi hambe yo-present the country, so that poor leadership, when they give you a second team that you don't want, wena, why you betraying your players? Why you sitting on that bench? Why you don't boycott with your players so the country can understand which this is wrong? But when you're sitting there, your team that you announce is sitting on the other side, you're confusing the whole situation. Because others, they're saying now, no, so what you coach Desiree, you wanted this team to play. These ones are crazy. Why are boycotting? Because coach was right. No, coach needed to stand up tall for once and stand with us and show the loyalty ukuthi I stand with you, I selected you, not these players. Because even the coach allowing that team to play against Botswana, you taking your work away from you. You like you taking your ranks, put it down when a coach, after you receive the trophies. You don't respect your job when yourself. Because you can't say, "Noxolo, bazongixosha, ngizophelelwa umsebenzi." Already thina siphelelwe umsebenzi ngoba they brought another new team. When are you saving your job? Thina sinamsebenzi. Ingabe wePortia ke kunoma ngiyazi ukuthi khona umyalezo owedlulise kumqeqeshi wayo kiBanyana Banyana uDesiree Ellis. Ingabe utheni kuye ngalesi simo? Ngithe he need to show loyalty yakhe. He need to stand up. It's about time. We've been fighting for this battle for so long. As former players who having a power today, who abanama position, they need to stand up. They need to stop hiding. They need to stop thinking about themselves. It's not about them. They will die one day. It's about the generation and the generation. We need to leave a good legacy for women's football. I just said that. Yes. Enough is enough. They must stop pretending as in like everything is okay, while they know deep down which they're being abused. Yebo. Sesiphetha ke wePortia, ingabe ucabanga ukuthi angeke kubaphazamise yini ke abadlali uma ngabe sebeyodlala ngenxa lezi inkinga ezikhona? Noxolo, thina dala sidlala in these conditions, shame. Thina dala sidlala silale emajangilini and they will bring the results. I'll tell you, those girls, they have passion about presenting the country and singing that national anthem with pride. This, I don't think it will disturb us to go out there and perform. I know they can rise to the bad situation. So I just want to say to my girls, they must go out there and enjoy themselves and make sure that they get more contracts, we get more players playing overseas for our national team. When they come back, we'll give better results. I just want to say to them, good luck. They must go out there and enjoy and have fun. Siyabonga kakhulu Portia Modise ngesikhathi sakho namhlanje. Sibonge futhi nangomsebenzi owenzile usadlalela iBanyana Banyana. Sibonge futhi nokulwa ulwele amalungelo abantu besifazane, ngoba siyazi ukuthi ukucaba kwakhe indlela yikho nakho mhlawumbe okubanikile amantombazane isibindi sokuthi bakwazi ukuyimela. Sibonge kakhulu, sikufisele nosuku oluhle. Bonga mina, Noxolo, nani. Mbukeli, lo bekuPortia Modise owayengumdlali-ke weBanyana Banyana, sixoxisana naye mayelana nodaba lokuduba phela kweBanyana Banyana ukuthi ingene lapha eTsakane Stadium idlale kanye neBotswana, ibalula-ke inkinga yokuthi cha, ayiholelwa ngokwanele. Njengamanje-ke mbukela-ke sithi nje qunga sayidolo, kodwa sizobuya emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Ixesha lolwaluko lixesha noko elinzima kakhulu kumakhaya ngamakhaya. Zininzi ke iziganeko ezehlayo ngexesha amakhwenkwe esesuthwini. Le nto ke yenzeke kuzo zonke iindawo apha eMzantsi Afrika. Beluphuphuma luvuyo ulutsha lakwaMhlanga ngethuba lubuyela emakhaya emva kokuchitha phantse iinyanga ezimbini ezintabeni. I feel good and I hope everybody must go to manhood. I'm so glad I'm back home. I'm happy, I'm proud of myself and I'm proud of everyone who was here and supporting us. Bonke aba bafana babeza kwaluka bengama-615 babuye besempilweni entle. Senza sure ukuthi abantwana siyabascreena before baya engomeni. Sichecka abo HIV, sichecka abo nyaope, sichecka wonke amanye amagula, particularly abochukela, abo TB and then nayo le nyaope namanye amagulo nje ama STIs. Abazali babamkele ngezandla ezishushu abantwana babo xa bebekwinqanaba lobudoda. Labantwana siyabafundisa ukuthi uma uyindoda kuyini ufuna ukwenza. Siyabafundisa ukuthi okunye bafuna bakwenza bangadli nama-drugs. Bakhona abantu bababhema lapha abantwana abanye abadlala izinyawupe abasakwenzi lokho. Minyaka le abantwana abangamakhwenkwe abalukileyo bayasweleka. Amaxesha amaninzi ezi ziganeko zisenzeka kumaziko angekho semthethweni. Ukanti xa sijonga kumanye amaphondo babanga ubulungisa abazali babakhwetha abangama-41 eMahikeng eMntla-Ntshona abahlangulwe ngamapolisa kwisikolo solwaluko esingekho semthethweni. Abarhanelwa ababini bebevele kwinkundla yaseMolopo eMahikeng bejongene netyala lokuxhwila nokophula umthetho. Ngwanake wa moshimane u-16 years ubile a tsewa ke motho. Uthi indodana yami eneminyaka eyi-16 ubudala yahanjiswa entabeni umlisa Mumbe yasokwa ngaphandle kwemvumo yami. UPete Tlotleng kunye noKiutsepile Ntate babanjwe ngolwesine weveki ephelileyo ngaphandle kwaseMahikeng. Abantu beyikole zokusoka abayilandeli inhlobo imigudu efanele, sekuyibhizinisi nje kubona elibangenisela imali. Ityala limiselwe umvulo weveki ezayo. Emnxebeni ke sinaye umnumzana uZola Tshanyana oxhasa kakhulu uphuhliso lwezamasiko nezithethe ezakuphicotha naye ke iziganeko ezifana kodwa zisenzeka kwindawo ezahlukeneyo. Mnumzana uTshanyana, masikamkele kwinkqubo yethu ekhaya jikelele. Uyaphila ngale ntseni? Ndingumqabaqaba igqabi levinika mntasekhaya. Uyaphila wena ngale ntseni? Hayi, nam ndingumqabaqaba igqabi levinika, ndizayiva ngawe. Kuyaphawuleka into yokubana mandulo kwakuxhaphake ukuba amakhwenkwe azibe, ufumanisa into yokubana umntwana sele eqhweshile, umzali akazinto aye esuthwini. Oko ke kwakubangelwa zizihlobo okanye kuba bezibona sebekhulile. Kodwa kweli xesha langoku kuyaphawuleka ukuba bayebiwa baxhwile besiwe ngenkani ngabantu abangabaziyo. Ungathi mhlawumbe unobangela waloo nto yintoni? Unobangela walonto sisi wam mnye ngabantu abafuna imali, kukurhala nokunyoluka, kunyolukela imali. Ngoba umntwana xa eziba, uziba xa sele ekwiminyaka, umntwana wayeziba xa sele ngaphezulu kwe-18 years, ezibona uba mdala, ushiyiwe ngontanga bakhe bayokoluka. Ngoku kuxhwilwa abantwana, umzekelo e-Eastern Cape abangaphantsi kwe-16 years, umntana ayokoluswa ngenkani kuba kunyolukelwe imali. Kusaziwa nento kokubana akukho mzali ngoku uzamyeka umntana akahlale 3 months kuloo ndawo abiwe kuyo. Xa sele embile wamxhwila uzamthatha, uzawufuna uba makamenzele iimfanelo zakhe zonke. So kunyoluka into yokuqala sisi, ngaphezu kwento yonke. Inene imali yimbangela yesono. Xa umntwana ke efakwe ngenkani esuthwini, yintoni elindelekileyo kubazali? Ingaba bona babantu abafuna imali, bafuna imali engakanani nje? Kuyashiyana ngokwendawo sisi into yobana bafuna imali engakanani. Abanye mhlawumbi umntu uzavela athi gumpu noba yi-5,000 rand noba yi-1,000 rand. Abanye akho mali iqingqiweyo apho kuthiwa koluswa ngale mali. Enye ingcibi mhlawumbi izawuthi Ibiza i-500 rand ngenkwenkwe nganye, ixhwile amakhwenkwe ayi-20, that's 10,000 rands ekufuneka ikhutshwe ngabazali. Abanye kufumaniseka into yobana kukhona nezinye iindleko ezokuhlala kwala makhwenkwe apha ngaphandle kwala mali ibizwa ingcibi ngokwenza umsebenzi wayo. Kukho ezinye iindleko ngoba la makhwenkwe ahlala phaa kulaa mzola ngcibi mhlawumbi iiveki zibe mbini okanye zibe ntathu. So ingcibi mhlawumbi ithi ngezaa veki zintathu umntana ngamnye izawuba yi-5,000 extra, le izawubhatala igrosari yomntwana nezinye izinto. So zezo malanyana ke sisi, hence besithi xa bebaxhwila babaxhwile babe baninzi ukwenzela into yobana izongena ibe ninzi le mali. Izinto ke ezilindelekileyo emzalini xa umntwana exhwiliwe okanye ezibile, eyoxhwilwa into yona akho lindekele emzalini. Umzali onomntana oxhwiliweyo kumele into yobana aye emapoliseni ayochaza umntana wam uxhwiliwe, kubanjwe umntu oxhwile umntwana. Xa umntwana ezibile ngezizathu ke ezaziwa nguye nefemeli yakhe, abanye abazali baye bazenze nje iimfanelo ezenziwa phaa esuthwini, kodwa angabuyi abe namgidi ngoba kaloku bebengazilungiseleli into yobana bona bazayobulusile. Kanti ke abanye abazali uthi ngoku sele ezibile bake bamtsale endaweni yokokubana kwenziwe iimfanelo zakhe zezentsuku zesixhenxe, zitsalwe mhlawumbi ke kuthiwe uzaye kuseke simyeke ahlale 2 months phaa. Oko kukumohlwaya ngesenzo asenzileyo. So akukho nto ingako ilindelekileyo emzalini ngaphandle kokuba enzele umntana wakhe iimfanelo ezizezekhaya, ukuze umntwana lowo akwazi ukwamkeleka njengendoda kwamanye amadoda alapha ekuhlaleni. Ngoba kaloku xa engazenzelanga iimfanelo zakhe zaphaa esuthwini, nokubana uyile ngendlela eyiyo wazigqiba iintsuku zaphaa, akukho nto izawuthi uyindoda, ngoba ubudoda ayikokususa nje le ndawo lapha ngaphambili. Ubudoda bunezigaba ngezigaba ekufuneka umntu adlule kuzo phambi koba sithi uyindoda. Uyangqina into yokubana kunezigaba nezigaba mhlawumbe lowo oya esuthwini kwikhaphathiso lobudoda ekumele uba udlula kuzo. Ngoku sesibona abafana begadwa, kube khona nabantu mhlawumbe esingathi babangqongile ngexesha besentabeni. Ingaba urhulumente angayilungisa njani le nto, kwaye ingaba indlela ekulawulwa ngayo abantu abasokayo yanele kusini na? Sorry. Indlela ekulawulwa ngayo abantu abolusayo ayonelanga. Kwaye urhulumente ndasekhaya, ndifuna uyithetha ivele le nto. Urhulumente akukho nto ingako anoyenza ukulungisa le meko. Imithetho karhulumente ikhona. Into efunekayo sithi bantu kwezi ndawo kwenzeka kuzo ezi zinto, siyabazi abantu benze ezi zinto. Qha abanye ziitshomi zethu siyabuyika, singabaripoti. Umthetho ukhona obekelwe into yokokubana xa umntu esolusa abantwana ngongekho semthethweni abanjwe agwetywe phezu kwawo. Umzekelo, xa kuza koluswa phaa emakhaya, akoluswa inkosi ingaxelelwanga. Inkosi iyayazi into yobana kuza koluswa, kuza kolusa ubani nobani nobani kulo nyaka, ososuthu ngubani, ibhuma lamakhwenkwe lizawubaphi. Inkosi iyayazi into yobana apha elalini sinengcibi esinayo eyiyo ebhalisiweyo elawulwa yimithetho yeli lizwe. Kodwa ufumanisa uba kwezi lali zinye sihlala kuzo kuzawuba khona iingcibi ezingahambi ngokomthetho, ikhona inkosi bekhona abahlali. Sithule ngoba sithi ayenziwa kwabethu abantwana le nto. Sizawuqala ke ngokuphakama thina xa kusithiwa kuxhwilwe abethu abantwana abancinci, siqale ke ngoku siphakame sifune uyihambela le nto, kanti siyihambela sele yonakele. Into efunekayo sisi wam yinto yokubana thina kwezi lali zethu solusa kuzo masithabathe uxanduva lokulungisa imeko yethu. Umzekelo, sithi abamosha into yasentabeni ngoba sivumela amakrwala abheke entabeni. Ngexesha lokoluka kwethu akukho krwala lalibheka entabeni, ngoba ikrwala lisirhanqurhanqu, akho nto liyaziyo ngobudoda. Ikrwala lazi izinto ebelizifundisiwe, alikabi namava okuthi liwakhuphele kule ntwana yolusiweyo. Imbangi yokuba kuye amadoda amadala entabeni yinto yokubana le nkwenkwe kufuneka ifundisiwe into yokubana izintoni ezi kufuneka ijongane nazo ngaluphi uhlobo, ukuze sikwazi ukuxonxa sikhuphe indoda eyiyo. Ngoku ufika kukho intwana ena-18 kugcwele la makrwala no-20 years angekabi namava ngobomi. Ithi into masilungise sibuyele mbo. Thina bantu sithi siyalithanda eli siko lokwaluka, asikwazi. Umzekelo, bendincokana nomnye umfana, uthi yena mdala apha kum, ayingomfana, ngumkhuluwa. Ngoku ebeluse unyana wakhe, wathatha i-leave yena emsebenzini wayokhankathela unyana wakhe, ngoba kaloku akafuni afumane zifundiso zigwenxa zifunyanwa ngabantwana phaa xa kugcwele lamakrwala. Kwiilali ezinintsi ke iyalungiswa le nto, kuthiwe xa ngaba ungekagqibi, ungagqithi izilime lezinga, awukwazi uba sentabeni, ngoba akho nto yakho ephayana, akho nto uzayifundisa phaya wena. So sithi ekufuneka siyilungisile le nto. Urhulumente unayo imithetho, uyibekile. Ngoku inqambuzane ime nathi singabazali, inqambuzane ime nathi singamadoda okuhlala. Sibambe ngazo zozibini ngexesha lakho, kwaye sikothulela umnqwazi ngomsebenzi omhle owenzayo ukuqinisekisa into yokubana liyakhuseleka eli siko lethu singama-Afrika. Siyabulela kakhulu. Mandisho nam ndithi tata Lahote yathwasa inyanga. Ndiyabulela ngondinika eli qonga loba ndikwazi ukuncokola nabantu. Ndiyabulela kakhulu. Chosi, lo ke besithetha naye mbukeli nguye kaloku umnumzana uXhasana. Sithetha naye kaloku ngezinto zamasiko, ingakumbi ngoku kulixesha lokuba kuyiwe entabeni. Ngoku mbukeli singena kwisiqendu sethu sesibini sendaba.